Masilwe manje. I'm a winner. Yazi Ngizokhuluma abaphara yini? Nawe uzofuna ube yiphara. Ngibheke. Ngibheke nawe uzofuna ube yiphara. Yazi? Yazi? Yabo wena ukuthula isibhaxo sangempela. Abana bana bana abantu basijwayela. Afuna nginyamalale mina. Ye wena manje boy. So fanele sibe ne. Emngani, fanele sibe neplan manje. Simbulale. Ayi simbulale umuntu. Yona, ongithi uthi thina sabantu abambi. Wena ngithi uyayibona ukuthi umfofu. Mina. Listen. Hey, manje ke yini uthi Nikhuluma ngayo man. Mina ngizobona ngingenza umagic. Wena umthakathi kahle. Hebebe, hebebe, hebebe. Khosa amakhulu. Nkosi naninyakazi bonke la emhlabeni. Ngithi ngifunde iphepha lami. Ngikhulume nabantu abadala. Abantu abadala. Dala. Ngithi nakhu ukuthakatha la. Hey, siyathokoza. Hayi, nakhu umuthi ngizobulala uphilana. Ngiyothokoza makho. Manqwabe nethuna. Makhulu. Ama ngithi ngifunela amakhosi amakhulu. Makhosi amakhulu. Ubani osho amangana? Hayibo. Akhuluma ngami. Ethi mina ngibe namathuba. Hayi. Hey. Ah. Makhosi amakhulu. Uhlabana. Ehlabana. Hey. Hayibo. Yes. Phahla. Ngishaya umnyango wakhe. Isilimo sesifile manje. Ethi ngihlale kube na. Adumise lini. Ngizobaleka mina. Ngizobaleka. Ngithola imali vele. Aphe masithola imali manje. Noma ethi. Sithola imali. Okay, bethu asambeni manje sobabamba.